Ezihamba phambili indaba namuhla Bavelile Abasolwa ngokubulala Ephoenix. Ukucima Kukagesi akuphazamisanga izivivinyo kanti kwekuthulwe esamabhizinisi eMgungundlovu. Lezi-ke izindaba z1KZNTV ifundelwa samukeliso Nqulunga ekubingelele mbukeli. Kungenele kosukwini lesishagalolunye namuhla ukulalela kwesicelo sebhayili sabasolwa abangomdabu baseNdiya ecaleni lokubulawa kwesilisa waseBhambayi eNanda ngesikhathi ke sezibhele Ephoenix ngoNtulukazi kulonyaka. Namuhla ke inkantolo emantshi VRYHEID eThekwini kuveleke izilamani zakwaGavenda ngemuva kokuba umsolwa wesithathu edlulile emhlabeni ngesonto ledlule. Ukushayisana kwemibiko ngembangelo yokushona kukamufi yiyo ke bangela ukuba lesi sicelo sidonse isikhathi esingaka. Bekumdonsiswano phakathi kwabameli bezilamani zakwaGavenda nodokotela uSabelontsele wombuso bemphonsa imibuzo ngombiko wakhe wakamumva wokuhlola isidumbu sikaMondli Majola okushayisane ubufakazi bukadokotela wangaphambilini kanye nobufakazi bombuso njengoba bukadokotela bebuveza ukuthi uMajola washona ngenxa yenxeba lokugwazwa kanti umbuso bewuphethe ubufakazi bokuthi uMajola wadutshulwa. Emva kwalokho kwabe sekuvunyelwana ngokuthi isidumbu sikaMajola sizombiwa sihlolwe kabusha okube sekwenzeke ekuqaleni kwalenyanga sahlolwa uNtsele wabe seqinisekisa ukuthi uMajola wadutshulwa futhi ayinawo namanxeba okugwazwa. Ukuvela kwabasolwa kuthathe usuku lonke namhlanje abameli bepheka uNtsele ngemibuzo bayelana nombiko wakhe wakamumva balokho emile ekutheni akazama ukucindezela umbiko kaza kwabo kodwa ngasho ukuthi kunokuthiza engakwazanga ukubona ngesikhathi ehlola isidumbu. Ongubaba kamufi uLenmore Siwela uqinisekisile ukuthi isidumbu sambiwa okwaba izindleko zikahulumeni wathi into engabajabulisi ukudlula emhlabeni kamsolwa wesithathu ongakabaniki izimpendulo ngokubulawa kwengane yabo. Ukuthi ubeshonene ngokubulawa ngabantu bekuzoba into esijabulisayo nathi ukuthi sokuyafana nabo bebuza ubuhlungu bokubulawa ukuthi bunjani. Kodwa njengoba ifele nje ngokugula asinanto yokwenza nayo khothina lokho akusijabulisi akusenzi lutho nje kuyafana nokuthi ufile nje ngumuntu nje ushonile naye. Ngeke sijabulele ukufa komuntu nje vele kodwa iyona into eyiyona leyo. Kodwa kwamanje nje thina sisalindele ukuthi nje kube nobulungiswa. Sifuna ubulungiswa bengane yethu noma kungathiwa kuzothatha iminyaka emingaki kodwa nje abaphenyi becala ifibe nento abayidingayo esikwazi ukubasiza ngayo sizobasiza ngezandla ezikhululekile ngoba sifuna nje kube khona ubulungiswa. Ngaphandle kwenkantolo bekukhona iqeqebana labomdabu waseNdiya ligqoka izikipa ezinobuso kwamsolwa wesithathu ongasekho emhlabeni kanti isinqumo sebhayili kulindeleke siphume maduze njengoba abasolwa sebechithe isikhathi esangezinyanga ezintathu esitokisini besejele iWestville. Ngotebogo Sibisi wezindaba ze1KZNTV ngibika ngisenkantolo kamantshi VRYHEID. Umnyango wezemfundo KwaZulu-Natal uthi yize-ke ukucima kukagesi cishe kwaphazamisa izivivinyo zabakamatikuletsheni kodwa-ke konke kuqhubeka kahle. Unyambose ukuthi ngokumbiko abawutholile kuzona zonke izifunda ikakhulu-ke kuyizikole bezitula othisha nezigcina zibathola sekuzobhalwa kodwa-ke konke kuhambe kahle ngokohlelo. Konke-ke lokhu kuvele ngenkathi umnyango wezemfundo uvula-ke isikole samabanga aphezulu isiphumelele Mzingazi ngase-Richards Bay esakhiwe ngemali eyizigidi ezili-100 zamarandi. Loyo okhulumela umnyango wezemfundo esifundazweni KwaZulu-Natal ukwazi imithetho uthi yizo ukucisha kukagesi kucishe kwaphazamisa ukubhala kwezivivinyo zukamatikuletsheni kodwa konke kuqhubeke kahle. Uveza ukuthi bathole umbiko obuvela kuzona zonke izifunda zakulesi sifundazwe ukuthi ukubhala kwezivivinyo kuqhubeke kahle. Umthetho uthi beumnyango benze isiqinisekiso sokuthi imigomo ye-COVID-19 iyaqikelelwa ukuqinisekisa ezokuphepha kubantwana. Wathola ama-reports aqhamuka kuma-district wonke esifundazweni sikaZulu-Natal bayasibikela ukuthi nokho kuyaqhubeka kahle noma-ke kube nezihibe zidalwa into ye-load shedding but sikhonile ukuthi siqhubeke sibhalise iy'ngane. Sifisa ukuthi sikubalule futhi ukuthi enye into kade siyibheke ikakhulukazi kwi-safety yengane nothisha into ye-COVID-19. So sikhonile ukuthi ey'koleni zonke si-apply and si-maintain i-social distancing. Indlela okuhlelwe ngayo ukuhlala kwabafundi njengoba bebhala indlela e-safe. Umthetho ubeseveza ukuthi lesi sikole sakhiwe ngo100 million sinabo bonke ubuchwepheshe besimanje obuzosiza abafundi ezifundweni zabo abazenzayo.
Omunye othisha abafundisa kulesi sikole, uNkosinathi Mthimkhulu, uthi ujabule kakhulu ngokuvulwa kwalesi sikole njengoba bayaqala ukufundisa kusona singenazo izinsiza ezifana nama-desk, ugesi kanye nokunye. Siyajabula ukuthi kwakhona isikole esisha. Mina I've been here kulesi sikole from 2014 siqala. Saqala abantwana behlala phansi bengenama-desk bengenalutho. So kodwa mase khona isikole esikanjena siyambonga ke uNkulunkulu for provision asinike yona ne-technology asinike yona ngoba sifundise without electricity, sibhala without anything ebhodini siqala isikole. Kodwa manje sesisikole singaka kuMusa, siyabonga kakhulu ku-department. Ongomunye wabafundi bakulesi sikole, ukwandacele, uthi bajabule kakhulu ngokuvulwa kwalesi sikole njengoba bebesisebenzisa besingekho esimeni esihle. Kusho lukhulu thina njengabafundi bala esikoleni. Isikole indawo lapho uthola khona imfundo, uthola khona imfundo. I mean, there is nothing that you can do without education. Education is the key to success angithi. So uma besivulela isikole kusho into enkulu, it just means a lot to us. Bekunzima ukufunda khona, sometimes bekubanda, sometimes ingane ziyademolisha isikole sethu. Kodwa this one, I mean, this one is it's a very good school. Ezindabeni ze-1KZNTV kubika uZamando Sicele esemzingazi. Ungqongqoshe wezokubusa ngokuhambisana nezindaba zomdabu kwelikaMthaniya uSipho Hlomuka uvule ngokusemthethweni isikhungo esizolekelela osomabhizinisi abasebancane kendawo yokusebenzela ephephile ngenhloso kubathuthukisa eMgungundlovu. Ekhuluma ke kule ndawo eselokishini eMbali, uHlomuka ke uthe lena ngenye ke indlela yokwandisa amathuba omsebenzi. Babalela kuyi12 osomabhizinisi abasebancane abazohlomula kulesi sikhungo esibizwa ngeImbali Youth Enterprise Park esakhiwe ngokusetshenziswa kwama-container anikelelwe inkampani yakwa-Transnet. Ungqongqoshe uHlomuka uvule lesi sikhungo ngokusemthethweni ehambisana nemeya yomkhandlu uMgungundlovu uThobekile Maphumulo, imeya yamasipala uMsunduzi uMzimkhulu uThebola kanye nobunye ubuholi. Wathi sizodala amathuba emisebenzi sehlise nezinga lobugebengu. Inhloso yayo ukuthi uhulumeni ngekhathi engeyakwazi uku-employa everyone, but we must create a conducive environment for our people, especially for young people. Bazowenza ama-project ahlukene azokwenza ukuthi bakwazi ukuba ne-income nabo kodwa futhi bakwazi ukuthi ba-create amathuba omsebenzi. Ngekhathi ku-create amathuba omsebenzi kusho ukuthi ne-crime izobe siyehla khona la eMsunduzi ngoba i-youth le kade ihleli ingenzi lutho izobe sekwazi ukuthi ithola amathuba omsebenzi. Kanti kube injabulo kosomabhizinisi abasebancane bamkeliswa amalizi abo okusebenza kule ndawo isikhathi esingangonyaka, bathi lokhu kuzobakhulisa kakhulu. Ngizizwa ngijabulile kakhulu ngoba siqale last year ngo-2020 ngade kune-COVID-19, both of us besingenayo umsebenzi, so saqala ngokuthi sidayise kuma-business and government offices, and then ke ngoba manje sesinaso ispace esizokwazi ukuthi si-operate kusona, siyathemba ukuthi ibhizinisi lethu lizokhula lithuthuke lifike la sifuna ukuthi lifike khona, so sijabulile nje kakhulu. Ngizizwa ngijabule kakhulu ngoba ngokomthetho mina ngihlala eSobantu la ePietermaritzburg, ukuthola i-opportunity out from kwi-hood yami to kwelinye ilokishi kuyisibusiso kakhulu kumina ngoba kukhombisa ukuthi bakhona abantu abangibonayo ukuthi ibrand yami ya-exist la eMaritzburg. Kanti imeya yomsunduzi ithe kubalulekile ukuthuthukisa abantu abasebasha. Ibalo ziyasho ukuthi iningi labantu base-South Africa abantu abasha. So lokho esizokwenza namhlanje siyakholwa ukuthi kuzocontribute kakhulu ekwakheni ikusasa lesizwe sethu. Siyakujabulela ke kakhulu ke lokho. Kanti kuphindwa kanxusa umphakathi ukuba uyivikele le ndawo ngoba izosiza abantwana babo. Ezindabeni ze-1KZNTV kubika u-Ayanda Dube eMbali eMgungundlovu. Lo-ke ugaqela isikhundla sokuba yikhansela le-EFF kuWard 31 kumasipala omhlathuze enyakatho nesifundazwe KwaZulu-Natal uNkosi Ngiphile Phiwe Mthembu uthi-ke uzolanda abatshali izimali ukuzovula-ke izimboni kule ndawo ukuze-ke kudaleke amathuba omsebenzi njengoba besanda-ke kubuyelwa umhlaba. Ekhuluma-ke nethimba lezindaba le-1KZNTV emva kokwethula-ke uhla lwezithembiso emphakathini uveze ukuthi-ke inkinga yamanzi ubugebengu enye yezinto-ke eseqhulwini kwazisa abantu abasezindaweni zasemakhaya abanakiwe. Akusensuku zatshwala ngaphambi kokuba amaqembu ezepolitiki adlana imlalo okhethweni lohulumeni basekhaya oluzoba mhlalulunye kulwezi. Lo ugaqela isikhundla soba yikhansela ngaphansi komasipala umhlathuze kuWard 31 nomele iqembu le-EFF uNkosi Ngiphile Phiwe Mthembu wethula uhla lwezethembiso emphakathini wakhele kule ward nalapho eveze khona ukuthi okuseqhulwini unxenxa abatshali izimali ukuba bazovula izimboni kule ndawo njengoba isanda kunyelwa inyoni esandleni ngokubuyiselwa umhlaba.
Singaqinisekisa ukuthi njengoba kunomhlaba obuyile lapha esizweni sakwaSomopha osingaphansi ka-131 ukuthi silande osomboni bezotshala umnotho ngokuvula inkampani zokuthi intsha ikwazi ukuthola amathuba omsebenzi ebese kuzohlomuka futhi hlomula nama beneficiary okungabanini balomhlaba obuyile ebese ke sithi ezimbonini ezikhona nesizakhele eduzane ka-131 sifisa ukuthi sithole ukuthi kuqashwe intsha kakhulukazi. Amalungu eqembu le-EFF kanye nawomphakathi adela imvule beliyidliva ezinkundleni zemidlalo exexemacikane ukuzozwela ukuthi umthembu bathembisani ohlwini labo olubheke okhethweni. Umthembu uphinde waveza ukuthi uzosebenzisana nomasipala ukulungisa inkinga yamanzi okulisenesikhathi ingalungisiwe. Ngiyafisa noma ngiyaqinisekisa ukuthi uma ngabe sengiyikhansela ngilungise le nkinga esibhekene nayo yamanzi okusukela ngo-1994 ikhansela le-ANC liphethe la kule ndawo engakaze libasiza abantu okuthe noma sekukhona usonkontraka ezoqala ukusebenza ebenikezwe isikhathi sokuthi uzoqeda ukusebenza ngoDisemba kodwa namhlanje lo sonkontraka simbona ethatha ikhonkwane ehamba asichazelwe lutho ukuthi kwenzakalani. Lo mcimbi ubuhanjelwe nosihlalo we-EFF esifundazweni KwaZulu-Natal uVusikhoza kanti yena uveza ukuthi abekulungela ukuyokhethweni futhi baqoke abantu ababethembayo ukuthi bazowenza umsebenzi. Sikwazile ukuthi siqoke noma sihlonze abantu esikholelwayo ukuthi bayathenjwa emphakathini banegalelo emphakathini okuzoba lula ukuthi umphakathi uma uyovota ngomhla ka1 ukwazi ukuthi cha naba abantu esibafunayo esibafuna basihole. Kulende ukuthi kuhlukana inhloko nesixhanti ngalolu suku lomhlalo lunye kulwezi. Ezindabeni ze1KZNTV kubika ukuthi abantu maphumulo emacekane. Bukeleke sibheke engosini yezomnotho. Irandi lu-14.99 maqhathaniswa nedola laseMelika libe u-20.61 maqhathaniswa nopondo waseBritain libe u-17.64 maqhathaniswa ne-euro yase-Europe. Igolide lona libe $1,785.95 ounce kuthiwa ongahluziwe wona ube u-$72.25 umphongolo. Bukeleke ke sibheke engosini yezemidlalo. Umdlali weqembu lesizwe lekhilikithi lakuleli ama-Proteas uQuinton de Kock usexolisile ngesenzo sakhe sokunqaba ukuguqa amaqeda wahoxa eqenjini elidlaleke neWest Indies kumdlalo wendebe yomhlaba ye-T20 ngolwesibili. Lo mdlali ke uthole okukhulu ukugxekwa ngesikhathi ke inqumo ungawudlali lo mdlalo emva kokuba ke inhlangano esingethe ikhilikithi kuleli Cricket South Africa ikhiphe umyalelo ukuthi ke bonke abadlali kumele baguqe ngaphambi kokuqala ke kwemidlalo nokuyisenzo sokulwa nokucwasana nokuhwebala esihambisana ke nomkhankaso iBlack Lives Matter. Lo mdlali ke sexolisile wathi ke ukholwa ukuthi ukube ubebetshelwe ngesikhathi esifanele ukube benze njalo ngabe ke ukwenzile kwazise naye uvele emndenini oxube izinhlanga kwazise kunina ungumuntu omnyama kanjalo nabafowabo bangamakhalathi. Bukeleke nasi isimo sezulu esingalindeleka osukwini lakusasa. Bukeleke ilezi besikuphathele zona usuku namhlanje mina nawe hlangana kusasa futhi ngasesikhathi esifanayo nginifisela ubusuku obuhle.